Hayi phela hayi. Wasisibuyi gogo. Ngicela ngizobuka lo bhuti one 6 pack. Ngicela ngingukisi. 1 2 3 4 5 6 pack. Hayi ngeke. Niyabona laba bantu. Kusho ukuthi balahlekelwa isikhathi esiningi. Beyivocavoca. Yabona? Beyilolonga nje beyilolonga izibeke bahleka nje ayikho phela into nje. Abomzali, ungabufuna umzimba wakho uhlale unje, anokuspend isikhathi esiningi e-gym. Yabona nje. Wasisibuyi akakukhumbuzi nje umuntu othile mhlawumbe okwazwana naye iqala. Yazi khona unayo lento eyesuka lami lokuqala unhlanhla. Yazi abangani bami babeqinisile babethu uthandwa liboni. Ngoba ngalahla sensizwa bathatha lenkwabazane uThemba. Hayibo webuyi lalela ke ntombi yami lalela akukhulunywa kanjalo. Yes gcine ngci khuluma kanjalo. Wasisibuyi ukucabanga ukuthi kwakuyoba njani ukuba waqhubeka nasidlakela sakho unhlanhla. Yazi kumzala ezicabanga nje lokho. Uyasola nipho ukuthi washada noButhemba. Hayibo kanti ningeno yini? Uzomunika lawo. Uyini koko kunani? Hayibo. I love myself. Hayibo mzala. Imali bamasolo khuluma ngawo. Ngoba wena onke ama boyfriend wakho engiwaziyo abantu abazathatha bazofa kusasa. Hayibo. Noma ngazathi wasisibuyi kodwa ngala hayi baphethe shebe. I love myself. I love myself. I love myself. I love myself. Yakho kodwa angeke ipasti yakho ungakethi nkosikazi kodwa umndeni angeke nawuyazi wala noma beyihlubo angeke ulahle igazi lakho obuhlalo khala njalo yahlanyisa yakhulisa isikhathi sabameli khona. Sithanda sami ungathanda ukudla nje namhlanje? Noma yini ezongibhisa umkhaba. Ingano naThemba amasalade wathandi uwabizwa ngokudla konogwaja. Futhi awusho nje uqale nini ufuna ukunciphisa isisu? Mina nje ngisibona singenalo ukuthi sakho sithanda sami. Vele uyisisama sinalutho mangabe singaqhathaniswa nezisi zonke. Hayibo Themba yini? Yini? Angithi khala kasel. Ungenelwe yini mfethu? Ungenelwe yini? Lalela lapho. Hamba uye ngale kumzala wakho. Niyocula ngonhlanhla wakho la khala eqhele. Hawu Themba. Bukuyiculo libe sicilo sinomzala nje. Eniculela lona la emzini wami. Iculo eniculela la emzini wami lona. Themba indaba nganhlanhla into endala eyadlula. Indawo pho ongayishiyanga la wadlula khona weza nawo la emzini wami. Kodwa Themba nawe usungabambekile into enendala. La webuyi. Angisafuni ukukhuluma lento. Futhi angifuni ukukhuluma nawe Miss Qala avase. Sithanda sami kodwa singayikhuluma. Hey. Khona amanzi la nabonakala la. Ayibheka amanzi lapha ngolongihlupha. Ashisa nalento hey. Yini le? Amadumi awawekho amanzi. Hey. Hamba wabheka e-toilet phela. Nalo mpopo aphumlutho lana. Ha? Aphumlutho lana. Hey wena, usuwenzeni amanzi? Ngwenzana namazi ngoba nami ngathi uyabona ngishela amadumbe ngalena ngiyabona amanzi awathola. Lalela lawe. Uqala wena uhlala umba amapayipi la, Oh, bongenza usuwenzeni amanzi? Yini kwenzenjani la? Nangu. Nangu sisebenzi sakho sesibulala amanzi. Awekho amanzi manje la. Hayi buba. Wow kahle. Uyazi ngakunikeze nje imali yamanzi wena wasebenza lokushompe bakho. Ungasho kanjani into enjalo? Ukani yamanje umkakho ukuthi akangithembi mina. He? Indaba ungabuzi yena ukuthi wakhokhelile yena amanzi. Hayi mina usukudlala ngayo. Abuzo ba. Abuzo wena umkakho. Hamba umbuza lo ngimkhulumisi mina lo. Hamba umbuza. Awumkhulumisi? Asazi. ushuthi izinto ziyabheda ushuthi labantu bazodivorce phela nanga semkhulumisi. Ayiwe bongo. Ngangibuza into engahlala ukuthi
ukudivorce abaxabene bahlangana apha indaba yami awuthi ubambe lamadoda uthi uphuza kancane uyazelaphi cold drink wena ungijoyele kabi wena Yazi gogo ukube nami nginemali zami ngabe ngisadana nobhuti abanje abanama 6 pack manje nje nginamali anginalutho nje hayi yazi namazinyo amahle gogo yazi uhlakaniphile wewini vele mina ngihlakaniphile ngithatha kancane gogo yazi indaba ngithi uhlakaniphile yabona uma ukhuluma ngamazinyo ngicabangise enye into unebhizinisi engiyicabangayo hello lekudayisa ama-false teeth wena ngoba lapha emholweni bayahlonipha futhi bayakuthanda kube uwena uhamba ubadayisela ama-false teeth uthini ngalokho mina yazi ukuthi mina abantu abaningi bubukela kumina style uyangibona-ke la emgaqeni ngihambe ngisineka ngoba amazinyo omkonkothela mina hayi phela ngehlisa isithunzi sami leyo nto gogo nami nginaso isithunzi ngeke nami ngikwazi ukwadayisa futhi-ke mina ngisemncane-ke kunawe ngcono ukudayise wena hayi bo kanti yazi-ke mina nguye ngimncane kabi kuneminyaka yami kanti nje nginamazinyo yami awungo hayi-ke wena uhamba ushona uphalaphala bakho ntombi ngeke gogo angikholwa ukuthi uyakubona ukubaluleka kwaleli bhizinisi engilishoyo leli bhizinisi lizosiza ogogo nomkhulu abafisa ukuhlafuna inyama abangakwazi abafisa ukusmayila abangakwazi cela ukuthi gogo ulicabangisise kahle libalulekile leli bhizinisi emphakathini gogo ngicela ngisiza please uthemba phela ungithuthelela akafuni ukungikhulumisa menzeni umthemba ngisakhulumisa nje ile ndaba yalamadoda lawo asemabhukwini uze wacula neculo mzala hayi konke nje lokhu kunginxa kanhlanhla ngicela sikhulume bandla uzokhuluma nami wena hayi wena ukhuluma ngamakesi osozinyama idlalela bafethu ngicela singaphinde silithinte igama lanhlanhla lanzini lizongichithela umuzi sho nje singaphinde sisinhlanhla konke nje lokhu nginxa zikanhlanhla ngicela singaphinde silithinte igama lanhlanhla nizwa njalo hey bafosha uzamthilile wosithumbu yini yabona bafu kwenze njani manje ngoba bengeke bakhulume ngami bakhuluma ngonhlanhla ngoba unhlanhla beyidlakela amakesi osozinyama mina hayi bafo kanti uthi usonto encane kanje lalela mina ngikwazi usabamba ingane ezo2 slice right ngane zinhle bayoloku warisho nto wena la ukhuluma noma wamthanda uye kulokunaka nalo bhazabhaza kuza ngobhazabhaza kanti ubani umfazi kamfowethu hayibo uthemba uzomyanga nje operative akhuluma kanje kumina yabona mina angeke bafuna umtshela bafo ngusulokuthi lalela mtshela into ofuna umtshela yona kanti koze kube yini njalo sonke isikhathi namlo ngamanzana nisinubona uPopejani madoda uPopejani ngicini ukulubekela namlungu ngoba ngibengubeke nalani uzowenza njani ufunelani ufuna uqeqa lama pipe ngibhe mhlawumbe konke ebambe phakathi lamazana usho mapipe amanzi manje umuntu enzange ngimtshene kodwa izawazi ukuthi kunamanzi aphuma amanzi ya awubuzele ukuthi wakhokhele namanzi lekhaya wakhokhela amanzi ngicela uqedele umbuzo wakho uthi ngihamba ngibuza ukuthi wakhokhele yena amanzi bon uthemba ula akekho egoli ngimzwile nje ukuthi level kuseduze la samsela uPopejani lokho Popejani ngoba Themba ngicela sikhulume sengiyakho Popejani benubekela lapha Themba ngicela sikhulume Themba ngiyacela sana ngicela sikhulume bandla wepho awutshele lo ukuthi aye uyongilandela uzengigqolozela bon ngitshela ukuthi ngizomlandela azangikhulumise nje ukuthi ayikho into engizoyikhuluma naye lo nawe ngitshela ukuthi unhlanhla wesithanda sami sakudala uyena umkhanyena wami usofa silahlane wami bafo siqala ukukhathaza le bafo kanti koze kube yini awukwazi ukuyikhulumela njengendoda lokho bhizi uthukela lokho zikhulumele kanti unjani la webhonga awutshele lo muntu ukuthi make waphinda wabiza igama lanhlanhla la emzini wami ngohamba cha mntu wami ngeke ngisakwazi ukwenza ngoba kithi ngiyakhuluma ukodiza uhleli la ngiphendule ngibheke ngapha wena uhleli la sonele naye ngapha nawe ngapha nani nobabili angisayingeni indaba yenu nibadala kangaka yini ngafuna ukukhuluma angazi akukhokha umuntu akukhulume naye bafo yasikhonto ecishe ngayikhohla awumnike lapho bonke awubheke la yini
ngithe ngikeza Yindlela. Isaziso samanzi. Umasipala uzovala amanzi ngoba alungiswa. Umasipala. Umasipala wazi ngokufunda noma amanzi azovalwa insuku ezimbili. Hayi usho ukuthi amapayipi ka la ekhaya wana problem. hayi bafo uyazi nawe indoda yakhona ikhokhwele ngoxolele Bafo. Lapho ngithole nini bafo le? hayi na 2 weeks ifikile Steve, ina 2 weeks lento ifikile. Bese nesikhathi esanele sokuthi sikhamanzi. Ngoba yilo xama uBra Steve uhleli nencwadi. Akuna neconsa lodwa la endlini. kanti igama elithi kaxolisa chaza ukuthini kwena hey ahlukane nawe Ngomba sizokwenza njani ke masebenzi? Yabona gogo, iwona ke la mazinyo ngangokuhlukahlukana kwawo. Yabona? Iwona kamanani ke lawo. Yabona sashipile? Ngeke ngisho ke lapho ukuthi adula noma ashibhile ngoba yazi anginalo ngempela kulwazo leli business lamazinyo kufakelwa. Gogo lalela, yabona leli business elingajwayelekile. Yabona mawuthenga lamazinyo, usukuthenga ifa lakho. Usuke usuyozufa unesmile esihle. Oh, kusho ukuthi ukumamatheka okuhle, ukumamatheka okubizayo. Awabizi gogo lamazinyo. Lalela ngikuchazela. Yabona lawa abantu abanamazinyo angathi awunqantathu. Kuthi lawa abantu abanemhlathe eqinile, yabona umfilo ohlafuna inyama. Ebese kuthi lawa ungakwazi ukhipha izinyo la ufake igolide. Finish. Awabizi. Imoto yamazi ifikile sami sokhamazi izinto Lelo sikholela kancane sibhize bonke. Yenzani kamazinyo amaningi angaka? Bese ngalimaza umuntu ngalento. Bonke kodwa yini bese? Hayibo. Hayi. Yekophi yakahlukana namazinyo imoto imile lapha ngosana izinto zamanzi. Yekani indaba amazinyo le. Hayi. Thini gogo? Sithanda sami. Nganjani namhlanje sikhiphe sodla ilunch ngaphandle. Njengoba nje namanzi la endlini engekho. Hayi, mhlambe uzofanele ngiyikhiphe ngede kwazi bani? Mhlambe ngizothola umuntu osilisa phambili ozohlala nami angikhulumise ngoba umkhwenyana wami engimthandayo akangikhulumisi. Yabona ubuye. Mlombo. Iroli yadlula lapha sisemgaqweni wesibili. Uyasiphazamisa, cishe ngikhulumisa uThemba. Ngikhuluma ngani? No ngikhuluma indaba yamanzi ukuthi kufanele sihambe siyokhana amanzi ukuthi asithathe izinto. Bese kunokushintsha uThemba cishe wakhuluma. Singahambani. Sidinga abantu abaningi le. Ugoga abafuni no win bathi babhizi bona bavula ifeme yamazinyo. Yebo, lalela ke. Hamba uthi amabhakede ekitchen ngizodila nabo mina. Okay. Bafo. Uzomela usize bafo, sihambe siyokha amanzi. Kuyashesha. bafo angeke ngikwazi ukukha amanzi isiko lethu alisivumeli ukuthi umuntu wesilisa akha amanzi umsebenzi wabantu besifazane Bafo niyakhohlwa ukuthi wena owadile incwadi yamanzi. Sangazi ukuthi amanzi azovala. Kuzodlule 2 weeks incwadi uhleli nawo. Manje amanzi aphelile. Sefanele wena futhi uzongitshela ukuthi amanzi awakhe amasiko. bafo ngiyakuzwa konke lokho ngixolisile ngalokho kodwa kubalekile ufuna ukwazi ukuthi ngisiza wena la yabo la bhala wonke ama prize ale impahla uze wena noma ukakho divorce ungabe senkingeni Mas divorce uba uthenge divorce. awu uchaza ukuthi akekho umuntu ongaboni ukuthi wena uya divorce ndishayisana ngefuba la yaqhuma idivorce Mlungu awuthathelele ngilethele kodwa isithathe ke. Owinani lutho nini? Kuthi Sinalutho thina. Kodwa isawunali ibhadi noma elikhunje mhlambe ngiyofuna Hayi cha phonga anginamabhakede wonke amancane akhona ukuthi nje ngakaze ngicabanga ukuthi wethola sikulesimo esinje. akuncane webhongo lipi lebhakede leli 25 liter lakho leli uvama ukuphalaza ngalo. uthi ngilande Uthemba ngeke ngalithathi lelo. Ngizobheka something le bathroom masinyane. lirathi libhakede. Hayi mhlawumbe uzoBra Steve. Awuphithizele phela nawe njengawo wonke umuntu ola endlini. Yebo. Kunamabhodi ekitchen empty ongawasebenzisa. yikho amanzi lalela isiko lethu alivumi yonke leyo thina sinobafo siyinhloko yabavilakazi ngakho ke sohlala la mina hambe nokha amanzi nawe bhongo balandele Bra Steve. Uthemba kuphela oyinhloko yakulomuzi. Mina ke ngibe umqala. Ngakho ke inhloko izobheka ngala umqala osho ngakhona. Ngithi akuyophiwa amanzi. Mangabe ungayiko wakha uzosibona ukuthi uphuma kanjani mfana wami. Ya nizwile ukuthi umqala uthini bakwethu. Asambeni siyokha amanzi. Finish. Go. Ukhamani into encane okini lo. Amandla kuphela. bafo imali apho ke
Bona ukuthi uzokathinta wami njoba nekhinto ezincane kanje. Awami lawo. Ish. Ishe salikhomba iloli yazi. Uyabona nje ukuba bafo azange ashaya ikhwela. Bese libamba imigwaqweni lezansi ngasebhareni. Hayi, bafo ngiyabonga uma ukuthi ngqonwa kanje. Hey, wemfazi kamfowethu. Shuthi hayi ama drumstick lapho nama wings azogcwala iplate athi khona. Hayi umuntu ozoyijaha i-truck namhlanje. Yabo, khona labe ngiboka ukuthi ngizoyibamba ngezandla imenze. Yebo umuntu ahlale ngenamandla. Bakwasami kahle ngilento enukayo, khona into enuka kabi le. Ayila mazinye. Amazinga. Strong kabi ngeke ukuthi wona. Ubiseka usitamgogotshele tadiso. Nayibekezeleyo yazi. Hey, angeke kwenze ukuthi toilet lenukayo. Yabona. Yilento eyenza ngamanga abantu abaningi bembondelene endlini eyodwa. Kumele nihambe. Win awusho amazinyo wabeke phi? Hayi ngwabeke ase bathroom. Yabona? Mama, ngishila mazinyo. Dubo ubhalani lana? Hayi khuleka into zabantu abazimental lezi. Bawethu. Kuzofanele ukuthi kusebenzise amanye amanzi. Lento engale ngesize silungu. Kufanele ilungise. Bafo, ukhuluma ngamanzi, amanzi angakanani la ukhuluma ngawo? Cha ona maningi amanzi uProsteve angakwazi ukuthi aflashe ngale toilet abuye ageza amazinyo kamzali. Hayibo. Ngoba ngithi sivumelane kahle nje bakwethu ukuthi lamanzi akhona la amanzi ukuthi siwaphuze. Iqhamuka phike lento enikhuluma ngayo manje. cha phela Prasive ngeke sibekezelele iphunga elinje. Ngcono kusetshenziswe ibhakede elilodwa kuflashwe lapha siqedile. Hayibo, hey, musana ukudlala lani. Lamanzi amanzi ukuthi asilaste for 2 weeks. Lapho ngeke umuntu azaphila. Phela umuntu uzofanele liphunga endlala. Mina ngiyothatha amanzi. Amanzi ami lawo ayikho le. Azomzali uNhlanhla wayizidlalela impela kodwa amazinyo akhe ayengemahle kakhulu. Amahle kamazinyo kaThemba. Bonke. Mina ngabona ukuthi njani ngalamanzi. Hayi ngeke mina mlungu ngenzeni ukuthi nale elami toilet lisebenza kahle kabi ngalendlini yami. Kulungile ngoba wena la kitchen lisebenza kahle. Sizofanele sithathe indlu yakho ke. Sirentise umuntu ngoba nakho phela unese toilet lisebenza. Ngekulunge ubuye angengcono ngenza ukuthi ngifaka angicela ukuthatha nala amanzi ngithi nala mancane Uthathe mapha amanzi manje futhi. lawo sifaka Bonke amanzi ami lawo. Balinge nje udlalele emanzi lawo. Ayibona mhlobo. Weprostive olokutatazela wenzani? Mina? Awu, ngifaka amalebuli nje uyabona. Ngenzela ukuthi wena ninobafu mase ngidivorce kungabi nankinga isale zonke impahla zakavila kahle. Divorce? Ubani uthi uzodivorce weprostive? Awu, ngoba phela into eyaziwa uNombali into ukuthi mina nobabili nobafu ngiyadivorce anizwani. Hayibo. Baba. Kodwa ngoba kuba umuntu ongabona divorce ngosikazi wakhe emthanda. Ubani nje wadivorce isithanda sakhe sithanda? Mina ngeke. Awu bafo. Ngoba phela bese ngitshela ukuthi hayi ikamera elikhulu sekuzobela amadoda. Shuma phela ngdivorce. Yasithanda sami, ngiyabonga ukuthi uze wangikhulumisa. Yazi ukhulumile wathi uyangithanda. Phela ngiyathanda buyi. Futhi nawe yazi ngikuthanda. Ngakhongela ukuthi uyawangitshela ukuthi ngoba uzofa silahlane wakho. Ngempela Themba uyena. Uyona kuphela indoda esenhlizweni yami. Ngicela ungithembise ukuthi ngeke nangelodi la ngiphinde ungihlinele. Okay, ngizokuthembisa. Kodwa mase ungitshela ukuthi leli khonde lakho liyongithatha ngeli phinde libe unyawo la emzini wami. hey hayi sengihlulekile namapipe ayagxaza ethi ngiyavala lapha aphuma umhlanhla nje inhlanhla uma lenhlanhla phuma lamanzi chachacha ngibona inhlanhla singiyekile yona utsenze nje Manje kokho uthini ke siyaqhubana nebusiness lethu? Hawu kanjani mawiniso angithi ubonile ukuthi bakithi
Angithi amazinyo abange inkinga lapha nitamkoko kwaqhubeka. Siqhubeka kanjani nalento njalo? Yabona uqinisile gogo, kusho kuyobuye kulunge ngesinye Hayi isikhathi. ngempela ha. Awethu siniphathile indaba ezimnandi. Abuyile amanzi. Ugogo ubhongo sitholele indlela. Isoyihlo. Awazi amabhonga. Bonga wasiwaqeda manje Thatha amabhonga. Uyimthatha. Ayinanto. Wena thatha lokho. Okay, wozama. Wena noma ungathatha awu5 minutes. Amnandi. Ayashaya, wazi ashaya. Bonga ume. Wathathe amanzi ngoba phela amanzi abengekho. Ba ngithuda amazi la kade ngigeza ngawo izolo. Bonga wathatha ugeza ngawo. Kwamilisile lamazi madoda. Wabisile. Ngcono kanibeka la size. Wabisile ubhongo manje. Obisuka manje. Hawu phalazi baphalazi into abangazi. Shada. Uyawona? Ayahamba baba. Hayi. iFamily Bonds iqoshwe phambi kwababukeli e-studio.